uNadia NAKAI beno AKA bathi akukho mfamona engakithi yangena phakathi kothando lwabo ngoba lolu thando lwabo hayi man bathi lubunjiwe luqinile luthe akekho ongazama ukuthi abahlukanise awukuzweke ngitshele. Yazi abaningi bathuka nge-relationship kaNadia NAKAI no-AKA. Bathi nje bayasho ukuthi akukho nto ezongena phakathi kwabo. Abaningi babe basuspect ukuthi nje it's a fake love, akulona uthando lwangampela, kushuthi nje bayenza nje. Kodwa bayabeka futhi ukuthi akekho ongangena phakathi kwabo ngoba bayathandana, whether you like it or not, bayathandana. Uthando labo lumile nje luthule lithethu naba imfamona or abangafuni uthando lwabo ukuthi liqhubekele phambili abakhohlwe ngoba bona bayathandana. Kuko konke abakwenzayo bakwenza together. So abantu ke phela bebethulile bebhekile ukuthi nje lolu thando lwabo alukho into ezophela noma inini, kodwa uAKA noNadia NAKAI bavele bathule ngathi amadlebe avaliwe engathi afakwe ovolo ukuthi nje abafuni nokwizwa leyo abayikhulumayo abantu abayikhuluma ngabo einkundleni zokuxhumana. Phela nje bona bamenda uthando, bakha uthando labo baliqinisa ukuthi nje sifuna uthando lwethu balubone ukuthi lunjani, aliyona inteke. Ukuze niboneke nje ukuthi naye uNadia NAKAI uyathanda ukujova abantu, uyathanda ukususa leyanto ezozwisa abanye abantu ubuhlungu. Wasenda ivideo la ehleli emathangeni kaAKA. Obviously vele kanti kumele enze njani? Angithi bayathandana, akahlale phezulu kwamathanga wakhe, asazi ukuthi ubani lo nothintakalayo ke mengabe ehlele emathangeni endoda yakhe uAKA. Kuyacaca ke guys ukuthi ayikho into esengashiwo ngoba uNadia naye uyambona ufocused ubheke phambili kulolu thando, akahlehlele emumva. Bayathandana, ufuna nje ukugcwalisela nalowo obenenkinga mhlambe ukuthi badlala ama game. Uze waposta ke ku Instagram wakhe kuyena AKA naye waseke emhitha back wathi the one. Uyabona nje ukuthi i-relationship yabo injalo iayoba. Kodwa ngiyasola ukuthi manje uAKA ngathi useyakhathala. Ngeke ule wabelethana nomama omdala kangaka, uzamgodla emhlana ambelethe. Hayi engathi kubi kunzima, uzokhathala lo baba. Nango ke phela naye ke uNadia NAKAI uthi na usekhathele ngoba yonke into bayenza together, akasatholi nesikhathi sokushaya umoya. uAKA uhleli eyinamathela eyiphele endlebeni. Asazi ke angithi phela nithe niyathandana ungofanaye ayibe njalo ke nawe AKA shuthi kumele uhlale umbelethile, nawe Nadia kumele impela uhlale unayo kuwo konke okwenza, uhlezi unayo, ungasathoni ukushaya umoya nje ube uwedwa, ungasathoni ukushaya umoya nje ukuthi ke ukhona nje ukuthi uyiphumele ushaya umoya nawe ngoba yonke into niyenza ndawonye. Bahlala into right ivele leyo ukuthi yonke into abantu bayenze ndawonye. Ispace nje asisadingeki ngoba yini niprovela bani point? Ubani lo provela ipoint vele? Kwaze wanzima asazi ukuthi ubani oprovela ipoint. Bahlali ke ngicane ngakhohlwa ningisubscribele, ningilikele, ningifollowe, ngizoleki nje nginithela indaba ngolimi phela lolu lasemzansi. Please don't forget to subscribe and follow me and share. I love you all. Bye.